bengikazi ungene ekuzeni yini kahlehle ongaxoxela yona emoyeni wakho uzwane uyiyeke manje inyama uguqukele kumoya uyithola indaba athi sisi ingane zami zahamba zayigula athi zele ingane ziyisikhombisa athi kulezi zonke ayikho engodla athi ayogcina iyangibhatsela ibabuye eshinga mina wami kusho ukuthi njalo nje mina ngiyakhulisa ngiyahluma kumina amaphiko khaya uthi okay nayi inhlungu ayishoyo it's not physical imvelo ifuna ukwendula kwabantwana baka-Israyeli ivela ibiza uthisha manje ayifuni uthisha onomama ifuna uthisha onomoya okwazi ukubona ukuthi ayifuna uprincipal dudu ozokwazi ukuthi esitafini nguma athi khona inkinga kulo thisha kangasali yedwa nengane umoya uzokutshela lokho imvelo iyabubula ibubulela ukwendula kwabantwana bakaNkulunkulu President Bishop waleli bandla sewese nobuholi bonke bayayibona ingozi mangosithola ukuthi abazi fanele benze njani kodwa bona bayayibona ingozi uyabona uma bebiza amatshe sesinikwa amatshe kuthiwa sigodibela amatshe uyakhumbula nje lethi manithula uyawabona namatshe ulinda ukuthi avule umlomo ayakhuluma sikhulunyelwa amatshe manje sinikwa amatshe ukuthi ayosikhulumela ema-society nasemaseketheni ngoba thina silibele ukukhuluma izindaba ezingakhiyo ukuthi hlaze mhlawumbe uma sakhona itsho uma singena sizokhumbula ukuthi ukhona uThixo la imvelo iyabubula ibubulela ukunqika kwabantwana baka-Israyeli ngeke ngalizizwe lithi mamsangweni le ngcebo sinayo kodwa inkinga iyodwa sesitshenzwe kodwa umuntu omoyingwane le ngcebo unayo ngike ngenza i-demonstration ngihlushwa imvula-ke manje bengizophatha ukhala sizulu-ke lezi bengizophatha ukhala bese ngifaka ikhandlela bese ngiyimboza ngembenge bese ngibuza ukuthi uyakubona yini ukukhala bese ngibuza ukuthi kodwa khona yini ukukhanya ngizwe ukuthi uzothini uma ngibuza ukuthi kukhona yini ukukhanya ngoba ubonile kufakwa ukukhala ukuthi manje kuvalelekile embengeni kusho ukuthi ukukhanya kusekho yini lesi sizathu-ke imvelo ibubula sihlushwa thina abantwana baka-Israyeli imvelo iphethe isando ithi phosho yona icabanga ukuthi iyasibulala athi umpostoli Paul lelidoda uma ngidikisa thina sinesathi sahamba kahle uneyimoto unendlu abantwana bayakulalela kube khona unyaka athi uNkulunkulu okay fine phohloza futhi uthi ulahlekelwe umsebenzi ngosuku olulodwa uthi usabheka izikweletu uthi uzoyikhokha kanjani kungena ubaba athi ngicela idivorce uthi usabheka idivorce uthi uzothini kubantwana bakho kube khona oqala uphuzo oludakayo uthi uNkulunkulu nonyaka kwenze njani kanti uyaphohlozwa kodwa isizathu sokuphohloza uzolimala uma uzobheka ukuphohloka bheka isizathu sokuphohloza ukuthi kuvela ingcebo engaphakathi kuwe yena ivela ingcebo ungaphohlozwanga and then you'll see the light when the hammer has struck lelo domo you will see the light
In the cracks, you will see the lights. If there are no cracks, the lights, ifana nalento athi ungalenza kanjani ukulikhanyisa ikhandlela bese ulibeka ngaphansi kwetafula. Uma ungakhohloza ufana nelight ekhanyisiwe washutheka ngaphansi kwetafula. Imvelo iyambula. Then upresident bishop usinika manje ukuthi asibe nendaba. Ngoba ayishoyo akusiyo lebacabanga ukuthi bayayisho. Ngoba amakwata besinawo. Ama-debate besinawo. Ingxoxo eshiwoyo uwe noNkulunkulu. Ukubheka ukuthi Moseli uhlezi kuzo zonke lenqubo esilandelayo ukuphila uNkulunkulu. Izinhle yebo. Mam President inqubo zinhle yebo. Mam President ulandwa ngeflag aphathelwe isikhama eze ngemuva kweflag uyaziwa nekhaya Mam President. Laziwa nekhaya. Ekhaya ngeke ngeke amabhatsha bovu. Sorry to say. Singena amabhatsha bovu. Singena ngemembership iyafuneka imembership yebo yafuneka nemali sosibuzo bethi membership yehlikile nyusani membership kodwa ekhaya kufuneka umoya. Ngondo zethu mayiguqule. Sigqoke uniform ibeyike. Sifanele ihlale kahle sithi kodwa ihlale oduwele nomoya. Ukuze levele sigqokileyo imidiliso usayidle ngakhiwa ngaza. Shikashikela ukwakhile. Engaphakathi umuntu ongaphakathi engakhiwa ngezandla. Le yakhiwa ngezandla le igqokise le imakeup le kuhle kuba muhle. Akufuni uze sibingelweni ubi. Kodwa uyenza sure ukuthi ugcina lokho kwenzayo oqala kwenzayo umphefumulo. Fundizwe kuseni. Khuleke kuseni. Musubabhizi ubani lo mqhenyelayo. Musubabhizi ungabi nawo umkhuleko sekuseni. Ungabi nawo umkhuleko ntambama. Usifize ngomama umkhuleko. Ugqoke ibhantshi elibomvu. Ube igosakazi yona phakathi kwamakhosikazi ukhamba mawuthi uyakhulela. Imvelo ibubulela ukwambuka kwabantwana. Ikhona ingozi engiyibonayo. Kuzovela. Kuzovela. Yabona manje njoba ibubula ivela khonto ezovela. Amabele asuhlungeke okhuleni. Ungabi sokhuleni. Iba semabeleni. Ngoba imvelo njoba ibubula akusabuyelwe emuva kuzovela abantwana bakaNkulunkulu. Bazosala abahambi iqhawa. Bazosala abancewayo ukuya ebadleni. Kuthi uma kuthiwa siyavuka ngo5 uthi Nkosi yami bengeke kusashuka ukuthi usikisi. Usuphumile kwakho washiya umbhede wakho washiya upriceless. Wazonetha lapha. Walaliswa esibuke ezulweni dlalelwa phansi wangenwa amakhasa kodwa uthi kungcono usikisi ulele emakhazeni kunokubuze phansi kwetende ubiza uJehova sebawothi. Kuzovela. Awuthi kuzovela. Kuzovela. Qasha. Uqula ingqondo. Khona into eyenzekalayo. Uthi-ke uPresident Bishop umethi becoming an alternative community. Uthi sifanele ukuba sibe umphakathi emphakathini. Kodwa nomehluko. Uyasizwa lesitete ngiyibuza ngiyibeka unemployment GBV well changes uthi sikuwo lo mphakathi onalezi zinto kodwa thina kumele sitholakale phakathi kwazo lezi zinto la phakathi kwabo laba bantu kodwa thina sinomehluko ngendlela esikhuluma ngayo. Uthole
sibabaza sonke. Nkosi yami, hey lo mntwana, hey Nkosi yami lo mntwana, hey wadlwemula, hey uyisizile lo mama wafaka kusosha. Asisho njalo thina sithi ngegama lika Jesu Kristu obubi akadede endlini aliveli iqiniso ngoba wena uNkulunkulu uthembisile ukuthi noma yini esicelayo egameni lakho uyosenzela. Sifonele lo mama sithi mana ntombazane simi nawe. Asibabazi thina njengoba kubabazizwe. Ngoba thina noma sikhali njengabantu bezwe. Kodwa thina sikhala njengabantwana bakaNkulunkulu abanethemba. Abazi ukuthi uma sisuka la khona la siyakhona. Siyaqinisana thina uma kwenzeka izinto. Singabakhosikazi aqinisanayo sithi Nkosi yami hey kubi kuwo wonke umuntu. Akubi nawe jamjam nakimi kuyavela yini ukuthi kubi. Asisho njalo thina. Sithi kubi intombazane aqali ngawe. Qinisela siseduze indlela ekhaya. Lokhu kuyindlela yokukutshela sekuseduze ekhaya. Ulimi lwethu luyiguqulwa kwengqondo. Uthi kupresident nesabekile athi uGP let's develop skills. Ngenxa yenhlupheko ekhona. Athi ngenxa enye yama skills ofanele sidevelop. Bona uBhayibheli umkhuleko. Uke washo njalo omunye umankoto wathi hawu ma umkhuleko zeskill ngathi yes of course. Bebengeke bathi abafundi sifundise. Bekade behamba naye. Enzibonakaliswa bazange bathi sifundise ukuyibonakalisa. Babonile. Lithi iBhayibheli lami kuJohane 24 lithi njalo ekseni uJesu beshiya intandela abamise khona nyukele entabeni eseduzana. Ahambe yedwa bese lithi uma sefika ahleke isifukwini. Thina siphila nabazalwane abafuna ukuma phambi kwabantu benganyukele entabeni. Ukuze umoya ophila kubo ufafanezeleke ube mnini. Le Genesis iqalayo uyokuveza amabele nokhula. Abesethi let's develop skills. Sizohamba lapho. Lokho engisakushoyo ngusho ababhalayo ukuthi bangasho ukuthi akasimizwa wa president sangabhali lutho. Uthi umethi we develop skills abesethi zine inhlaka focuses esizohamba nayo. Athi grow one, athi show one, athi know one, athi take one. Sizokwenza lezo zinto ke marketing. Sizo grow one, sithi show one, sithi take one, sithi know one. One ega president ega GP ugrow one. Lesivele sesiyenzile esayiqala iqhubeka nayo. Sizovusa ingadi kondliwa abantu. Nginomfanekiso nje. Nginomfanekiso umjamjam lapha eMatateni. Ushaya intombazana uyishaya ikwata emnyango ubekile amaqabishi. Wabeka impinashi ezingabizwanga mali. Uthi bafazi mase niqedile ukwenza konke sadla komoya nidlule lapha umama yedwa thatha ihlukele lespinash omunye athathe igaba lekabishi bese nifike nikhuleka niqobela abantwana benu sibone ukuthi abazi ukuthola imisebenzi. Siwathatha amakabishi siwabeke la sithi baba kulezi 10 ngoba amehletha afuna into ezibaphela soqoba la sibone ukuthi ngeke inikwenze ukuthi abantwana bethu baye kuyihunga abantwana bethu baye kutshwala uma sebedlilela iklabishi nalesi spinach. Njengoba uthi wena uma sithatha asesidlile leli igazi lakho nale nyama yakho kuba uphenduka ngeke yini isikhuluma uphenduka kulamaklabishi kusi ufafaze kubantwana bethu ngoba sesehlulekile ngemlomo. Sithi nonjabulo phendukani. Sehlulekile ngemlomo. Sefanele manje sibe nendlela entsha yokwenza izinto. Indlela entsha yokwenza izinto. Sonke grow one. Yandisogodo. La ukhona wandisogodo. Number 2 no one. Akube khona kwazi ukwenza. Beyisiphelele isikhathi manje. Samakhosikazi awubanga
Nkosi yami siyancenga. Hawu Nkosi yami siyacela. Hawu Nkosi yami khona okuzayo. Angazi noma singamtholela ongasiphekela ukhari. Nkosi yami, bakhona yini abahlabeleli? Hawu Nkosi yami siyacela, asancengi manje siyekhaya. Ixesha liphelile manje siyekhaya. Kufuneka abantu abazofika ekseni umuyi intercessor and a praise worshiper. Awufike egcineni ukuze ubukwe. Ufike ekseni uma inkanzi ingena u8 wena ulapha nga7 uyahamba hamba uthi Nkosi ngena kula makhusi. Sibusana bomama kulo ngumthe. Omama bavula amasonto mina ngangazi omama besuka entabeni ezantsi. Afaka amafuseka kusasetha amafuseka amateka amnyama aphathi iqasulo ngoplastiki eplastikini ufake indwangu uza nabazukulu uzosula ihlalo zabazalwane udequla thikhanya manje ukhanya siufakele itiletho sime la sisibamba imbeko sithi uJesu uzofela uJesu phela uyabona nje ukuthi idolo lo umoya no. Umoya phela uxhumana nomoya. Umoya uxhumana nami. Noma ungami ufaneleke kube sengathi kuthiwa akasengcwele Nkosi yami umuntu akamafuleka kodwa umoya ungaxhumene nomoya uyathula nje umoya uthi okay. Muhle okay. Kodwa ayamazi. Yikho phela lokho siphikwa la qala bese siyophika ezulwini. Ngoba nokuvunywa sivunywa la bese siyovunywa ezulwini. Go one, sizokuvuselela ama-skills. Show one, sizomentorisha. Ngithandile khona noBhayibheli ade lasikhuleka ngofana. Uthi sizokhuleka sikufundise ukukhuleka uze kuthiwe uma ufuna ukwazi ukukhuleka yayena Thangwest. Ngathi okay kwavela. uNkulunkulu akushoyo. Hayi uyabona uma ungasondelene nomkhuleko awu resign I beg you resign. Iminyaka nje ungilekezelele ntathu ngoba sizokhuleka. Mina ngikhathazwa umama okwazi ukuxoxa indaba lipheli aba lithi exoxa indaba uthi khuleka athi baba sesilapha siyange ashaya ushwa kuvela ukuthi akazi ngishiswi ngoba nami iBhayibheli lithi ukukhuleka lithi anebukaniswa lutho ngoba ngicela ilutho akusho ukuthi lowo muntu akakhuleki yindlela yokuqala ngayazi sinendlela thina yokuqala kubaba wethu ekhaya ngoba singabantwana bombuso wasezulwini asiqali njengabantwana basemhlabeni siyangena emakhosini siyangena emakhosini ngendumiso sithi baba kekho fana nawe sithi baba mvukile ngazi kanjani baba I escape it ngithembe ngibheka iminyango ngafika iminyango kuyivuliwe kodwa mina ngikhona nabantwana bami ngishibele emakamelweni ekseni ngo3 ngishibele emakamelweni nabantwana bakho uvula iminyango uthi baba baphelele bayaphila bayaphefumula uyingwele wena Jehova Sebawothi uthi ufika sibingelele sakho lawa omemeza khona uNkulunkulu ubusuyimvithi eyazi ukuthi akusiwe amandla amanye amakhosikazi athola imiyalezo ukuthi uthe ubaba esaya emsebenzini waginqika nemoto owakhangene nemoto uthule nje ungasho lutho uthule nje ungasho lutho uNkulunkulu ufunda indaba kaCwecwe esakhinga nezibuku uyivula uyibheka ukuthi asinalutho kodwa uthule nje ungasho lutho kuJehova show one mentor one sizothatha amantombazana amantombazana sizowamentorisha ekukhulekeni igontsho semanzi selula sizothatha amantombazana siwafundise ukukhuleka take one adopt a society leya society estrugglishana nithi nisasebethana yodwa
nijabuliswe isociety eyodwa lokhu ikhule yodwa nayo ijabule nje ingenisa amasikela impela iyawusha u11,000 ibe ngale ingakhathazeki nje le society eyodwa ukuthi hayi sahamba sodwa sisi bethu basele ngaphi ikihlele nje kwelinye ilanga ithi hayi thina siyasuka kwaDambuza siyohlangana nabaqabachibisa ngoba siyabona ukuthi umachibisa usele ngebeyakhuleka nabo bese ukuthi kwenze njani we will adopt one okay ngike ngathi into umnikelo omuhle ilo othi umuni upha ngapha isandla lesi singazi lesi esakho ayesokunya akhulunywa ngomunye umuntu is far off uthi uNkulunkulu mangupha ngalesi kodwa lesi asingazi ukuthi ngiphile ngamanye amazwi ukukula indlela umuzopha umuntu thola indlela enhle yongamehlisi isithunzi sibe maqateni thengela umama ohlupheka uniform uthi basemuzoza ke mawethu uhlale la akahlali la ubani lomhlalisa la sidala sikaNkulunkulu isidala sikaNkulunkulu esigcinwe isandla sakho isandla sakho isigcine isandla sikaNkulunkulu esigcine wena ufuna ukusho njalo isandla sikaNkulunkulu lesasigcine wena dudu ngesikhathi ungihlalisa phansi uveza ububha bami yilesi nami esingcinileyo wena sizohlakanipha sibe nendlela athi umeguqa mama uqalazi umugo sakazi hawu isicathulo sika mama umfundisi sesibhokoma kangaka siyahlephuka ifili le isiya nawe uvalela uthi hlanganisana nentombazane khona ngifuna ukwenza ake sihlanganise bathi athi ngiyobuye ngixoxele ngelinge la goqo ucule jabule usithengile uthenga isicathulo nawe masigqoka ungasithenga ungeke usigqoke thenga istandard uNkulunkulu akubeke kuso umupha you are confirming what God has done for you uma wena ugqoka kwawulwethi bese mina ngithengela kaphepha it's wrong ekhaya sulina ibalwa leyo nto ngoba istandard owenzele ngayo omunye umuntu umusa asilingani nestandard somusa wena owamukelayo ukupha wenza istandard somusa owamukelayo kuKristu umumnika ngaphansi omunye you are insulting God uthi Nkosi awungayenzeli ngokufanele ungqokisa kwaphepha mina usho uqamba mangqoka wawulwethi umthengele isicathulo sakho ulwethi ujabula uyafa uyadumisa umbizele toilet ho usigqoka usiyambona hawu ugqoke sona lesi esidabini usuthenge nesakho ziyafana usuthi wenzele ukuthi akithi ziyafana ukuze angabuka athi hawu nkosana uyibonile imbobo yami uvela uthi ubuze kusuza nawo amaphe umabili umbizele toilet uthi hey we hey phela yazi ngithole ibonus uthi bo awuthola ibonus uthathe yogcina imali ngoba umoya nje kuphela uthe ibonus nike uyibonus uthi ngithole ibonus hey ngathi ngimama ngifika ngiyazi lento engenzelwa uNkulunkulu ngafika lapha kwa Green Cross ngafika zingu2 special qamba manguthi bo ukhipha 1.2 wakhipha 1.2 wenzela ukuthi angalimali kodwa uKristu avele ubusuthi asigqoke uyasithandayo awuphekela mina isigqokile uyasithandayo gqoka nawe khuluma nalesi manje asigqoke lezi manje emngani wami bese ngiyaphuma ngesikhathi eduda ebheka phambili uthi ungcwele Jehova wena ufihla ihlazo lethu senza lezo zinto sozini angeke ngingene kulokho enkuzeni ngikwazi nakho engikwazi Romans 12 verse 2 sengushilo umgomo kaPresiding Bishop ngawusho kaJP nawo wethu renew your mind becoming an alternative community of prayer and service renewing our minds
Yabona into kaprayer in service angiyithathanga kwenye indawo mama uSithole. Bayathetha phela uSithole. Bakuthethise. Ngiyithathe la mawami. Methodist women of prayer and service. Sibizela into ezinto emabhajeni abo. Kuphela. Ezinye ziyumxhantela uma lezi ezimbili siphila. One prayer. Kuyisizathu ukuthi uservice engeziqala ngaphambi kaprayer. Ngoba uprayer uzaqala before ukhonze. Service ukhonza. Ngeke ukhonzwa ungakhuleki. Ngeke ukhonze ungakhuleki. Buza ukuthi kanjani ngoba ikhona imisebenzi emihle abantu abayenzayo. Uzomuza uProverbs athi ohlakaniphileyo umfazi uyayakha indlu ngezandla zakhe. Athi futhi oyisula uyayidiliza. Masikhuluma ngokuhlakanipha. Athi kuyize ukushikashika kanti ushikashika nje akekho uKristu. Ngoba izwi lithi oyakha idle engayakhi naye. Ushikashikeni ayithi ayakheki. Ayithi ayakheki. Uyayakha kanti ushikashikeka nje. Usho ukuthini mama president? Uhamba oconvention uthi uyakha nje. Ungazani noJesu. Ushikashikelise. Ngiyakutshela ke mina namhlanje bayakugwema bangakutsheli. Umshikashika ongeke ukusize ngalutho. Ngoba le ushikashikela abantu abayezulwini. Abayezulwini igama linye esingena ngalo uJesu Kristu. Uma ungazani noJesu ushikashikelelani. Ututelani la amadola abebhlungu aqaqamba. Nihlupha abazalwane uma senibuya abazukulu nithi abanirabe kanti umuntu akazani noKristu. Nigibela amabhasi nishishe kanti umuntu akazani noKristu. Abashikashikelayo abakoselela ukuhlangana naye. Abathi sazi into esizoba yiyo. Kukodwa sikwaziyo. Umebonakala. Asenandaba nababhaja bonke angaziwe ekhaya. Kodwa umuntu ongaphakathi uyazana noJesu. Sibatwene yodwa. Noma ungangifaki ibhaja libovu. Sengiyana phakathi. Ngiya 6 feet underground. Ngini ngento yodwa umuntu ongaphakathi uyazana naye. Romans 12 siyafunda bazali. Romans 12 verse 2. La umgomo wethu ukhona. Verse 1. Ngakho ke ngiyancenga bazalwane ngoba ubele bukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu. Ukuba ninikele imizimba yenu. Ukuba ninikele imizimba yenu. Iba umnikelo ophilileyo. Angwele. Othandekayo kuNkulunkulu. Ukuba nikhonze. Ukukhonza kwenu kube nokuqonda. Sikhonza sinakho ukuqonda. Ukuba ukukhonza kwenu kube nokuqonda. Nali ivesi esimikulo. Ningalingisi lelizwi. Kodwa nikuqula ingqondo yenu. Nesimo sokwenziwa ibentsha ingqondo yenu. Ukuba nibe nokuhlolisisa kuyintando kaNkulunkulu. Okuhle, okuthandekayo, nokupheleleyo. Silapho into zimbili part 1. Nimiyeka bhuquze akunani. Lithezulwini ingeleso singakasukumi. Zimboza amaphiko ubuso. Zindize ngamabili. Zimboza inyawo. Lithi idalo siyahuqa.
Be not conformed. Ningaliyisi iswe. Boma wami, uma ubusukume enkonzweni, usubona ukuthi ngeke usayokhala, musukuphelezelwa. Unkosikazi ayiphelezelwa. Ayiphelezelwa unkosikazi uyokhala. Moya kaNkulunkulu, thanile uthatha isikhwama sakho uyamphazamisa lo Jack amphelezele. Hleze mhlawumbi appointment yakhe isifikile. Adlulwe Nkosi yami nawe. Thatha isikhwama sakho uvala umlomo uphume uyokhala. Le kade ivela izolo. Iyinkomba yokungazani noKristu. Ukusukuma kukamama athi uma ephuma endleleni yokuphuma emile ubishop ekhuluma izindaba esilungileyo sikaNkulunkulu esindisa umphefumulo wakho uhamba ukhuluma nabanye omama on your way out. Just take your bag and move. Nithulisa umoya ngokubanga umsindo. It is impossible. It is an insult to God. Ukuthi ufike la ekuseni ngo-5 ukhali inyembezi uphethe imvilophi yemthwalo uyibeke lapha phambili bathuluka omama noBhayibheli bekhulekela imithwalo yakho. Kanti wena unandaba nesibingelelo sikaNkulunkulu. Ngokulandelayo usuyahamba uhudula inyawo uyakhuluma kuso lesi sibingelelo adubeka kuso abafana bakho. It is impossible to receive anything from God. Ngangasi mina abazali uma bephuma mamusola besivuka usomama abadala lapha egumbini labakhosikazi bethi asikhuleke Nkosi yami sesiyaphuma siphuma nomama president bahube mama kade ukugqoka bahube bathi uma behuba bahamba bayahuba lapha endleleni abakhuluma indaba lezi ezingaka bahube lithi iBhayibheli ngelele emakhusini yakhe ngokuthokoza ngelele ezindlini zakhe nendumiso thina singena ngeindaba walusumile uthi mama akhuluma umama kuyikhomba yokungazani noKristu. Ningafani nabeswe. Ngike ngasebenza ePortchester bazongqinela basePortchester sizokhuleka lapha ePortchester kunento nje eyivelo kaNkulunkulu eyamangaza ngapha umusu uzongena uyibuka kanje iPortchester umfula river ngapha kwebridge ulwandle uma ulwandle lungapha lihlukaniswa umhlaba omncane lithuma lihlukaniswa umhlaba omncane bese kuthi kwenzeka umalila ngamnoBhayibheli ugwala umfula kungcolile umnyama uthi ungagcola ngenxa yokuchitheka kwamanzi ungeniswa olwandle ngakaze ngawubona ePortchester kuphela umfula ongenisa olwandle ngabona into eyisimanga ulwandle lublue iriver ingcolile ithi lento mingenisa ulwandle lenze enye into manje luhleke luhleke siphila esikhathini sokungenisa kaSathane phakathi enkonzweni kudingwa omama bazokubula bahleke thuleka nguthi anthiwenzekani umisimiki ivule ePortchester sekuyisikhashana bese kuya phansi ukhuphuka umhlaba iyadisadela lento eyiriver ukuthi I don't belong here usheshe yona we are in that period kusela kancane kuvele ulwandle kuvele neriver kodwa kwethu uma esikhaleni sithi asingekasiswa futhi asinyileki asiphela amandla ngoba siyamazi esikolwa nguye sizoma ekukhulekweni noma zikhundla noma imbango noma ukuphela kweqiniso noma singaba ingosana
ningalingisi abese nalezi itayela ngiyancela eyakangcenge basaka bakhona amakoti nalezi itayela ezinhle zinhle thuli zinhle itayela sesikhathi senu kodwa asiqinise manje uma leso sitayela singaqinise emandleni okwazana noKristu shiya phansi nokudonsa amasukhesu uposte kuhle uthi ngisayodlala nezinye ingane umdlalo ozowudlala nalezi ingane ungalimazi ikusasa lokunye phansi awukwazi ukuthi ezinye ingane sifaka ikhindi sibomakoti sifaka ikhindi epink sidonsa amasukhesu nathi sifaka ikhindi epink sidonsa amasukhesu okungenani akube lokho okuhlangana kwenu nonxusa uKristu hayi sizohamba nathanda siyezulwini sizoshikashiyela kuyezulwini ngomkhuleko sizoqina emkhulekweni nasemandleni apha amakhulu sizoyeka ngolosini ukufika sidlile hayi ngolosini sigcine kulo convention womxolela wophatha amafruit kuhle nginesi yeke ungirobhe ngoshukela neBP wophatha amafruit ngoba sizokwakhiwa ukuba siqine umuntu ongaphakathi sinomakoti thina bangakwazi ukufasta bathi mama ngiyehluleka behlule ukuthi vele noma bangaze bajoyina ulesine mama usithola manje ngene imizi yemizi senenze nojeqe lifrayele amavosi mina mangazi umama ephuma ngolesine kumenyezwe lathi uGosakazi kuyiqala ukuphekela abakhosikazi azongena ngoba sifastile ningene niphume nidle kwenu senqamula iketanga asekho iketanga eliboshwayo singamakhosikazi ahamba neyinkalo engaboshwanga sigcina kulo convention kuhle ngolesine uzoyibonela wena uphatha umphako ngake ngithi ngasho njalo kwenye inkonzo ngathi sizofika omakoti igenge nenkanyanyana yenziwa imfundo zaphatha imakwabo lezi zaphatha amakhula box ngwabonile na trendayo mamjamjam niwathenge mahla kodwa ningakhohlwa umkhuleko nifake lo mkhuleko kuwo ngathi uma ngithi kulabo amakoti sizukudla balayisha mamsangweni beza nawo abawafihla labalala khona kanti abazi ukuthi abazuthola nesikhathi sasithandaza la sinezankazi sabandlalela iponje usesithi uma sesihamba kule ntaba yasemntube sasikuyo useyaconfess omunye uthi hey nase nasilala uthi nasifastisa ngenkani wemama uthi asishongo besiphethe uthi awubheke uyangivulela uyangitshengisa buko banana bami sebebodile uzobola imphaka ngoba ngeke ebole thina ngeke ebole thina uzobola imphaka sesemkhulekweni malinganisiswe do not be conformed awusiyo wezwe uyazi uma siyemkhulekweni lento uyenza ngokuguqula ingqondo ukuhlakanipha sinakho mina ngisiphukuphuku ngangivele nje vele ke ekhaya sizelwe sibathatha bekhona izolo mina am the least clever ekhaya khona abantu abaclever nje street clever and the least clever noma what intellect child ekhaya ngangiphasa nje uthisha bayangizwa manje njalo ngangasiwu 7 child ngaphasa besebenzile othisha basebenze bese ngiyaphasa nje kungabi na distinction kodwa lezi ezingelamayo zayiphasa ngo distinction kodwa ngasizakala uma ngifunda standard 6 emini umfundisi eShumayela wavula izwi elithi ofuna ukuhlakanipha uyacela ngabuyela ekhaya ngibambele noThemba
ngathi uNkulunkulu akunalo elinye ithemba futhi bese ngisamukela isimo sami kodwa ngizwi izwi elifundiwe elithi ofuna ukuhlakanipha uyacela ngafunda izaga uma ngifunda leli zwi yathi concordance yangasezageni uyobona ukuhlakanipha yafika izaga mase ngunkosikhazi omncane yathi ukuhlakanipha uyawumisa umuzi wathi nge-understanding uyayinyusa izinto ngumuntu abesethi ngokwazi izwi likaNkulunkulu agcwalisa amakamela ngaba yileyo mfazi ofuna ukugcwalisa amakamela endlu yakhe ngolwazi lwezwi likaNkulunkulu. Mina ngashada ngunika ubufakazi ngihlale phansi uma ungayizwanga intshumayelo kodwa ubufakazi buzokuthola. Mina ngangunkosikazi oshadileyo kodwa ungabathola abantwana. You can imagine ngunkosikazi kaMfundisi oshumayela ukuthi izinto ziyenzeka kuNkulunkulu kade abantu bakhona babathola abantwana bonuma ungabathola. Ngathi ngihambile ngiye kwenye workshop eyayila eMaritzburg sisuke ePortchester la ngisebenza khona ngahlangana nenkosikazi eyihlezi la eceleni kwami ngibambela isicelo fe ngoba nalezi ikhwama enibeke ehlalweni nilinde abangani benu uSathane. The devil comes to steal, kill and destroy. Uyabona ngesikhathi ubeke isikhwama you are being stolen from your appointment. Ngoba isalukazi esizo-announce ohlala la silethe impendulo yakho in a train. Ubheka abangani bakho nje abangeke bakunike impendulo oyidingayo. Kukhona isalukazi la esingathi ungasihlala eduze kwakho uyeka abangani sikunike impendulo yakho in a train. Angisho into engingayazi. Sahlala lesi salukazi la ngabuka ngithi Jehova lo Metron yini inkinga yakhe phela zohlala lapha abaphathi behlezi lapha ngezwe nje ukuthi yazi ngiyacikeka ngempela nje wahlala lo mama wahlala kanti ungaseweseni ngathi uma sengihleli phansi waphinda weza wazohlala nami sesidla ke manje ngathi ayingene le ndaba yalo mama walokho ebuza ethi hawu uwapi ngayisho usunabo abantwana athi ngithi cha hawu ukhonzaphi ngithe wesela athi hawu nami ngikhonza wesela kuphi ne wesela ngisho ngisena Natal Coastal athi hayi mina ngise-Grahamstown hawu angithi mina athi ukiphi society ngithi hayi unkosikazi Mfundisi ngisesekethini athi hawu unkosikazi Mfundisi ngithi mina athi nami unkosikazi kaMfundisi Nashintsha manje udala uthi hawu lo anti ngimdala kangaka kanti sine yanami kuzo zonke indawo abesethi hayi sidle ngelantshi abesethi ngikuzwe uthi awukabi nabo abantwana isingaki iminyaka qale ngithi yabona ke yashintsha ngithi uma sengimtshela hayi ngibale angifuni phela ningibalele abesethi naye sesiside isikhathi esimkhonzayo uyethembisa esimthayi kunomali ngoba sengingayingaya kudokotela baba babili bayamazi uDr. Perumali abasePortchester. Perumali baba nesibindi sokungitshela ukuthi ayi ivaliwe incwadi usize engakusiza ngalokuthi uvele ngakhiphe isibeletho walokhu kwala ukuthi ngimncane kangaka kodwa yena engitshelile ngangine-condition yokuqala kuthiwa endometriosis igazi vele lime nje ligcwala isibeletho elesibili angisho ukuthi nihambe ngikhuluma nginika ubufakazi ngithi nimbona nje noma ngabe mhlophe umelwa igazi eyesibili kwaba ama-cyst amuwe very bad i-cyst kuba ibhaluni elinamanzi awamama-cyst ayingabi namanzi ayiba negazi eyesithathu kwangama-fibroids hayi nje inhlobo yama-fibroids egqubhoza isibeletho iyonamathela esiswini wazama uPerumali wathi ngeke athi lo mama sikhuleke sasiku 10 days workshop afike lo mama
athi ungayidli isapha. Oh, asisayidli isapha. Nami ngathi lo makoti ofasta ngetiming. Ngidla amafruit, ngiphuza amanzi. Uyayibona seyingane saphuza ubisi okholweni. Wathi ayasidli lutho njalo nje. Kusukela manje kuse sibe siyahlukana. Usuyongifonela ke emva kwamaviki amabili. Unginike impendulo yalokho kade sikufastela. Ngendlela ukholo lwamalo luncane ngayo mama Sithole. Kwakunguye osuka kweyakhe iroom eze kweyami. Eyisiniya yami njalo ngoba ngangiyibuka lento uthi hayi. Uzwile lo mama lento engimtshela ngayo ukuthi uyasiyagqobhoka lesi sibeletho. Mina sengi-right. Sengamukela ukuthi uNkulunkulu nabo abantwana bami ebadleni. Ave usuzongiqalisa phansi lento ngiyisebenzile iminyaka ngizama ukuthi ngiyamukele. Safasta. Saphuza amanzi kuphele hotela. Sahlanganyela nabo sihlale etafuleni kungathi khona esiphakayo. Senzele ukuthi bangasibuza ukuthi imkhuba mina esiyenzayo. Bese kuthi uma sebeyolala singalali siye eroomini yami. Siye ngamadolo ngangiqala ukubona umuntu okhuleka kuphela u1 hour uthi ngiwavula amehlo ngiwavale uma uyakhuleka ngiwavula. Lo mama akakhulekeli lutho ubiza mina nje. Ubiza mina nje. Abize mina nesimo sami. Eze namavesi awabhale iqephezaneni. Ngayibuka lento mama athi nale linye ivesi. Nale linye ivesi. Ake sikhulekele kuleli ivesi. Waphela u10 years. Mina ngifuna umama osaphila. Hayi ngeke waseweseni futhi. Sahamba sahlukana. Ngase ngifike emsebenzini kwathiwa ukuhamba uyobona omunye udokotela. Ngafika ngabona uDr Glass. Dr Glass wangilalisa. What it does not look good. And it does not seem good. Your condition. Wasebuza ukuthi, but do you believe? Ngathi to Jesus Christ? Yes, of course. Wasethi, well, let's work. Wathi uyakholwa? Ngathi yebo dokotela ngiyakholwa. Wathi asebenze ke ntombazana. Wasengiphica ivesi laba ivesi lami imihla ngemihla. Wathi Romans 8 verse 28. Wathi konke baba kuKristu Jesu kuyasebenzelana. Akuvele kuse nje. Kuyasetshenzwa. Kuyasebenzelana kube ngokuhle. Nama lapha wangiquba, wangibhukhela wathi hayi asingabe saya kude. Sisiya ngoRomans 8 verse 28. Wafika wangibhukhela u7 AM ekuseni. Wathi ngizoqala ngawo. Nguhlinze. Ngafika empedeni wami nenothi ebhaliwe 8:28. Wanginika inamba wathi 8:28. Waqala ngami wathi ubengena umlungu omdala oseyikhehla wama in the footstool of my bed. Wathi Nkosi angikwazi engiyokwenza. Kodwa ngizizwi lithangenza. That was 1 week after the prayer. Ngenza i-operation. Ngaphuma wathi hamba. Wathi ngicela ukubona umyeni wakho. Hey ubhungane akasingidlala. Akasiye umdlali mina. Lo ngithandana naye. Ukuya kuye weqabelela. Nkosi ngempela. Qabelela nje 3 days uzama amazi ukuthi uzothini, umethi uzothini. Haya, wavuma. Saya Perumali wabeka. Wafithi umefika umfundisi kuglasi wathi hayi wabeka. Wasethi umfundisi, "Hey, akubukeki kukuhle." Wathi hayi, "Vela samukela izinto ezinhle thina." Wathi kodwa uNkulunkulu okusebenzayo njengodongwe esizandleni zombumbi usekusebenzile. Hambani ke wakhona. Safike senza inkonzo yakhona. Kwaphela 2 weeks. Nezibhlungu obukhona. Wongakhona ukuthi ngabe ngikhulene. Ngalokhu ngiya kudokotela ethi udokotela mhlawumbe usubuyela ama-fibroids futhi omunye high class. Sengingapha eStem. Wathi omunye usister awenze i-prep test. Ngaqhophoza.
khuluma ngomkhuleko mina songena kuwo mina ngiphathele ukukhuleka nomama izinto zikashintshi kodwa uNkulunkulu ethi umkhuleko ushintsha izinto athi ngomkhuleko ngokholwa intaba zingagudluka kodwa ezethu ayigudluki mina ngikhuluma ngomkhuleko esingena kuwo ososhintsha izimo zibonakala ukuthi lesi simo besingeke senzeka ngaphandle kaNkulunkulu ngachophoza awubuka umuntu ukhipha awubuka ngine esiphela ngiyayazi umlayini empini ngathi ungabheka ngathi uwodwa ngathi uwodwa babili mina babili oyayini mina ngizothi mina awulibale ezinye izinto awulibale lezi awulingi uKristu uqoboze ukhuleke la ubuyele ekhaya umnike ngithi nginyuka namakhosikazi ngithi umnike i-date ofuna ukureceive ngayo uthi baba by this time tomorrow uthi baba by this time tomorrow ngoba sengizile kuwe awuqoboze awuguqula ingqondo yakho awuphume ekudlaleni manje awuphume udlaleni ney'ngane awuhlehleleli lo seduzane uthi ngiphumile ekudlaleni ney'ngane awube serious ukungena enkonzweni ake kuyeke ukukhulunywa enkonzweni ake kukhulekwe ake siyeke ukukhuluma ngabashumayeli abangashumayeli kahle izolo ngikhathazekile ngomama ade beshutha mina ngikhuluma izolo kwi-induction omama beshutha lapha uma bekhuza ukuthi yini abangena enkonzweni bethi ubhishobhu abamuzwa siyawuqalelisa lowo moya ngegama likaJesu asisibe abantwana bokungezwa thina siyahlola imoya siyezwa bantwana bongalaleli bantwana abathi umoya ukukhuza aphendule umuntu aphendule ngokunganaki akunendaba ukungihloniphi mina hayi zongibambezela futhi okholweni lami ngihlonishwa nguwe mina ngihlonishwa yizwi ngithi uma ngimile mina ngithi baba egameni likaJesu lithi iBhayibheli lamasukuma uJesu esandleni sonxele ame ngenyawo usathane eduze kwami ngithi uma ngiguquka ngefika entabeni asalethe uNkulunkulu kusathane ungiqaphele yini usikhulile wakhathazeki ngokuphathela isikhwama ngokungiqhelele endleleni uma ungamqheleli uNkulunkulu ngoma siqhelele uJesu umuhluleka ukuqhelela uJesu yeke ukusiqhelela nama-KPX siyafunela ukuqhelelwa manje sifuna ukuqhelelwa siyekhaya wasiwa ama-cape ekhaya wasiwa ama-cape akwasiwa nakholole ekhaya babusakwena wasiwa abantwana bakaNkulunkulu elithi iBhayibheli ngelasiziloma zimangele zithi bangobani laba amatafula lawa amatafula enhlezi kuwe izinto nje engasho lutho manikinika semhlabeni ungabathwa yiwo futhi ngiyaqala umuzi ukuthi umoya wakho uyakhukhumala umuhlezi kulo vele uhlale lapha eminyango ngeke ngisho lutho kodwa ungengumoya siyekhaya le msike siyibonayo yokushintsha kwezulu nokudlwengula kubantwana bethu akuzukuya ngokuya kubangcono kuzokuya ngokuya kuba wesi ukuze inkosi yamakhosi kuyo ngoba kufuneka kubona abantwana bakaNkulunkulu abazoma bekhala abantu basemhlabeni bamemeza uNkulunkulu bathi kube khona umlilo la kunamanzi nezinkuni ezimanzi kusho kuvela umlilo
ukuthi bakhona abantwana baka-Israyeli. Renew your minds. Is my back, is my plea this morning. Neinkulumo esikhulumayo bantwana bethu, renew your mind. Yehlisa ulaka. Proverbs uthi mubu umama onolaka. Uthi ufana neconsi. Ufundiswe Proverbs. Uthi ufana neconsi eliconsi endlini. Othi umhlehlisa umbhede. Lilandele la uhlehlela khona. Likonse futhi uthi uyawuhle. Kusho akusho mina, kusho Proverbs. Lithi uthi lithe gcineni kwakho konke. Umbhede uphuma nge. Baphuma nje abantwana bakho nguyiconsi. Bathuthe bethi bayakudedela. Bathuthe bathi bayakudedela uze ngakubo. Bathuthe bayakudedela. Ngoba wehluleke ukufundiswa. Lokho ke ngutshena khona umkhuleko esihamba nawo akusiwo lo wokubeka inkinga. Umkhuleko esiya nawo ukutshena inkinga ukuthi uNkulunkulu osigcinileyo kulezi inkinga ungabanani. Bese siyayiqolodela sithi akusho lutho. Noma umyeni wami angahamba izinsuku ezi5. Abuye kwelesihlanu ngiyokwenza u7 colors lunch bese ngihuba. Ngithi bani uthanda abakuwe. Ngoba basakubheka okunye sebebheke wena. Utshene lo othathe umyeni wakho amkhipha phandle izinsuku ezi5 ukuthi angine ndaba noma ngabuye insuku ezi5 ngisabheke vele la. Ngibheke loya othe ngeke ngishiye futhi ngeke ngihekelele. Nginomuntu mina uma bebuka abazana nami. Okuhlale khona esustaina mina. Muzo uJobe ethi asikwamukela kuphela okuhle. Muzwe uma ethi unkosikazi wakhe thuka lo uNkulunkulu kube kanye. Uthi I know. Uthi I know my Redeemer lives. Wasini wena? Nalisi wasini leswi. Ake siye kungena ngolezi neshumayeli. Asibuzanga eshumayeleni. Ofuna ukushumayeli akaye join ushumayeli. Sibizelwe emkhulekweni. Sivala umlomo sikhuleke. Sivala umlomo sikhuleke. Kube okuhle sikubonayo siyabonga. Kube okubi esikubonayo siyathokoza. Njengabakhala benethemba. Sithi sikhala sikhalisa kodwa sibe sitshengisa ukuthi ngabantwana bethemba. Sifundiswe. Ake kuphele lokhu kuvilapha. Uyaseba uSathane ngokuvila. We-CEO and so what? Ubhizi unama meeting back to back and so what? We are not pleased and moved. We CEO we are not moved by CEOs here. We are moved by prayer. Are you a prayer warrior? You can be a CEO. You can be a principal. But are you a prayer warrior? Is what we want. Umula ungakhuleki dukile. Bhala incwadi isho njalo ikhadi. Uthi ngothando kaNkulunkulu ngisamile. Uhlolisise uhambo lakho ngoba ushikashikela ize. Number 2. Sizonikela sithe siyakhuleka. Bese siyabonga. Praise and worship. Praise and worship uqala emzimbeni wakho. Hayi angisiyo president wenketho emfishane nezincane. It's a waste of time. Lenzi phezulu ngezibomvu ithi uma umoya kuwe ethi gqoka insipho ebomvu kudenwele sigqoke. Lowo lazi iqiniso liyomkhulula. Ngeke ukhulule upresident. Inhliziyo iwumkhohlisi. Kodwa ingqondo uma ifundizwe iyalazi iqiniso. Iqiniso lithi wasifika sifake igqoko singayivesi inwele. Singayivesi frontal. Singayifakile insipho ebomvu. Wathi uyajoyina. Wawujoyinela ukwenze njani ukushintsha? Lolu bukho abazoshintshwa nguwe. Ubani wena kuKristu Jesu wena? Angizokusho lutho umuntu uyayihlola yena. Uma spilling a true reflection of God's love. Uma uyibuka uthi uNkulunkulu mangaqhamuka
silokhu sithi ubani ofanele ukuthi abe upresident, ubani ofanele ukuba unobhala, inkosikazi eshadile noma engashadanga. Siphelile leso sikhathi. Umbuzo wadwa, are you a pariah one? Uyakhuleka na? Imondo yakhe ibusomkhuleko. Ngoba bengabe usomkhuleko kuliswa zinkani kokubili, akukho kunye. Ukhanuka ukufuna isikhundla kuhlezi phansi. Uyakhanuka, khanukela ipower. Ipower inikwa uNkulunkulu. Muzwe bakhuluma noJohane uJesu. Uthi labo mabecela ukuba ngapha nangapha. Uthi labo abafuna ukuba abakhulu kini mababe zikhosi. To be a leader is to become a servant. Mina ngimazi uGosakazi ofika segcwele sebehubo mama afike seqhashazele sephethisa uChrist nobhala no seqhasha ngazi unobhala mina noGosakazi ofika bengakangeni abantu alungisa ngesikhathi alungisa uyakhuleka ngoba singaba khosikazi omkhuleko sikhetha ukuba unobhala ngoba ukhuleka usukuyekeleni ukukhuleka wavele ngoba unobhala wasuyeka ukukhuleka. Yibo unobhala no-CCS no-vice okhulekayo. Hayi izinto zetafula. Awekho amatafula la siya. Kukhona abantwana bakaNkulunkulu. Kukhona abantwana bakaNkulunkulu. Prayer and praise and worship. Bengisathi upraise ngiqala ngenyanga yami. Uyizwile lela verse. Uyizwile lela verse. Ninikele imizimba yenu. Niphinde kabili. Ninikele imizimba. Onjani umzimba oba ngumsindi enkonzweni? Onikele. Njengoba ngishumayela, nibukane nibe bathatha inxoxo. Ngisho igqoko lezi sibukane ngizibone ngimi la ukuthi niyaxoxa. Amazi ujamjamu usho kangaki bomama? Ngiyacela bomama. Ngoba uma leyo item ingahambisani nawo, umoya kaNkulunkulu onguthula. Khuluma ngezithelo mina hayi ngeziphiwo. Wema wesela ke singeke iphiwo zikamoya. Ayinge azingenisa umuntu iphiwo zikamoya ezulwini. Kungeniswa izithelo. Peace, perseverance. Ukuseka kade umsindo. Ukuba nejoy. Yizo uthokoze enkosini. Yizona zinto ezingenisa umuntu ezulwini. Hayi ukushumayela. Hayi ukucula kahle. Hayi ukubonakala ungahle ukuyiphatha kahle imali akungenisa umuntu ezulwini. Ungeniswa yizithelo esizibonayo bese sithi lesisihlahla amaruthayo uJesu Kristu. Kuphume izithelo. Uba ngumsindo kuvela isithelo. Akusise sasekhaya. Ngoba uma kukhona into enifanele niyixokozele anikwazi ukuyixokozela la. Nithi la nekhwa nithi sha niye kude nentene nixoxeke. Hayi sizokwenza njani ngalezi imali ezifunakala. Hayi la. Ekhoneni la omama noBhebhele abavuke khona ngo4 bazomubula wena udelela lonto amalahle intendi ukuthi lithi iBhayibheli nezono zabazali okugcina nithe prayer ngathi praise and worship webahlabeleli be-district Natal Costa Natal West ukuthi ngizalwe Costa siyahlela ukunika izinto ezifanele uma sidumise ekseni lo Bible silapha nizogcotshwa ngokukhuleka ngaphambi kokuthi siqale ngoba ukuhlabelela kuyisiphiwo akusiso isithelo kodwa uma sekuhlangene nomkhuleko kuba isithelo ngoba it becomes praise and not just worship. So maningekho mthandazweni ekseni you don't qualify ukusikhonza ngepraise. Abantu abaqualifyayo ukusikhonza ngepraise abantu abathandazayo ngoba ngesikhathi ucula noma umila
ushumayela ukhuluma uthela lo moya ophule ophila kuwe uthelela la ebandleni. Amen ke? Amen. Praise and worship. Eyogcina meditation. Uyabona ke la iwesele angazi konakala kuphi futhi angazi kufanele kulungiswe. Mina ngizame wesele. Ungazi uthi hayi lo akazalayo angasigcela kangaka. Angigxeki. Ngiyasho nje iqiniso. Meditation ayinzima. Umuke wathi nje akathula umuntu athi du uthi akaqalazi. Fice qalaza umuntu. Qalaza icathulo. Uyabona nje uma ungabuza ukuthi ubani bethi ngeke uyithole kahle impendulo. Kodwa uma ungabuza ukuthi ubegqoke kanjani. Ubegqoka kanjani president wena ngesikhathi ube ngaseveni kuhle. Osiyami president kodwa umoya akawuzwa. Uma ungabuza ukuthi kukhona yini umoya kaNkulunkulu kuleyo induction. Angaqala athule. Ngoba ngesikhathi kukhulekwa leya mkhuleko abantu bebeyikhulumela. Ngoba ngesikhathi ekhuleka umama usithole la uthule. Noma ungaphiliseli sho njalo umhlabelo lwaleni athi noma ungathula isimo lomwa kodwa isahlabelela. It's either ngesikhathi ekhuleka umzalwane uyahuba wena uthule noma ngesikhathi ekhuleka uyamkhonza nawe ngomkhuleko yizwa baba ngegama lika Jesu uyakhuleka uma usithola ukuthi ngegama lika Jesu yizwa baba imkhuleko lethu ngegama lika Jesu. That is meditation. Uthi ungakalali uhlale phezu kombhede wakho ake siye kumbabhesi phazamisa ngisho inkonzo yethu ngosuku lwesonto umbingelela umile akakawusha umusa nyomi usumuze enkonzweni ngoba ubhizi. Thina asikho busy kakhulu kuNkulunkulu sifuna ukuthi siyaphazamisela ngesikhathi usuthi nyobi wena siyaphazamisela ungakashiyi umusa wenkosi yethu Jesu sizele umusa wenkosi yethu Jesu. Umubona ukuthi ngeke usafika kumusa decide not to go. Usitshela ukuthi kile meeting unyabu yakuvayisa uyomphazamisa ningixolele ngicela ukuhamba sengine meeting. Go, don't come in the meeting when you are busy. Wenzela ukuthi abantu baqhubane neNkulunkulu. This is not a child's play. Impilo yethu le kusasa lethu le inguna phakade yethu lokuthi siyochithela. Sifuna ukwenza lokho emhlabeni okuthiwa siyokwenza ezulwini. Okugcina uthando. Wawuvala kumnyango uNkulunkulu. Mama umkhize. Mhla ethi kwaba seRoma kumnekiwe kuthi ukholwa ukwethemba uthando. Wathi khoma wayesethi okukhulu kodwa kunakho konke lokhu uthando. Emakholweni. Mina angabazi futhi angenavala. Aningithandi lonke. Aningithandi lonke mina ngiyazi. Kukhona nje abangibukayo bathi yini bantu. Maningi kangaka amakhosikazi angifundisi kwenze njani ngaleyo convention. Uma ungasahloniphanga mina hlonipha uKristu. Angiwenzele i-demonstration bese ngihlala phansi. Uma wami akasekho igama lakhe kwakuphakamile Mafuleka. Mrs. Mafuleka. Uma singena la singena size enkonzweni sicathulo sikama wami ngiyasazi nosize wakhe sivele sisibone lesi sicathulo sidindilizile phansi. Ngiyathembisa nonke nizwe inkumbulo abanye bangathi bedlule abanye bangasixosha usihle yazi uGreen Cross uyakhala ke lo khona esikabani nawo sazi kodwa uma ngena mina ngithi hayi kwafana nomama angiboni nje isicathulo
This is my mother's size. This is my mother type of shoe. Yeso sikamama. Ngisule. Ngingasula ngeke ngisise mama wami kahle. Ngingasula. Isifake isikhwameni. Ngiyikhaya ngithokoza. Wema, ngisitholile isicathulo sakhe. Ngizokupha umphako. Wokuwazi ukubathanda bonke. Do not look at them. Look at the Father that owns them. Because the Father that owns them owns you. So if no baba wakho muhle lo ngoba ungakababa. Akamuhle ngoba ethandwa yini. Mangubuka nje nomfundo umanga kahle. Mangubuka nje njengentombazane emantombazane mangubuka nje mangathiwa nje ukhade bengizwa kuthiwa ubonakala nenomfundo ngeke ngisabe kakhulu ngoba ayikho into ebithuma ngiyibuka kulo. Kodwa into eyenza ukuthi nguhloniphe noma ngabe ngimangubuka ngiyadelela. Ubaba ogcine wena. Owakhe wena umsebenzi wezandla kababa. Lokho mina kungenza ukuthi ngingabuki wena noma ungangedelela kangakanani. Imvelo yenyama ithi ifuna ukuphendula. Ngibuka ubaba ukuthi ubaba uzothini mangiphendula lo mfundo. Uma ngene isalikazi sihuqa sizohlala eduze kwanyancenga. Nyancenga bazalwana ke sithandana. Ekhaya saziwa ngokuthandana. Yabantu abasingathandani nje. Asaziwe ekhaya. Ekhaya songena ngothando. Isizathu salokho kuthiwa it is impossible ukuthi uhlale lapho ungizonde ungibeka amabala uzunengwe yimi unengwe uze umuntu bekunengwa nguwe. Uthi uma ungena umbone ukuthi uyaquluka umuntu. Isizathu salokho ukuthi kusho uJesu uqobo lwakhe kuJohn 15. Uthi it is impossible to love God when you don't love your neighbor. Ungamthanda kanjani ongambonayo ongambonileyo uhlulo ukuthanda umbonayo. Siyakhuleka siyathandaza. Imthandazo yakhiwe inhlaka ezu4. Sizomdumisa uNkulunkulu. Sizolifundiswa. We will meditate. Engqondweni yethu sizoguqula ingqondo zethu. Ithi ingqondo yama ngimfuni nomfundo uthi ubaba uthe sithanda. Uzuyishaya uthi ubaba uthe sithanda. Abangene ekhaya abangathanda. Just imagine how destructive it would be. Sesigqoka ingubo ezimhlophe mama usithola. Sesihuba. Ubusuthi dala usahuba bese uvela ubona mina. Ubusuthi nayi lengane. Ubusuvela uphela izulwini. Ngoba immediately ubuthi nayi lengane. Engafani sakonakela usaqualify. Usaqualify ungena ezulwini. Ezulwini ila iphuphu siphutheka khona. Elithi iBhayibheli kukhona indlela. Kukhona indlela la iphukuphuku singaduki khona. Kodwa ihlakaniphi siyaduka. Kwenza ukuthi ihlakaniphi uNkulunkulu azembule azenze idomu ukuze kuvele yena. Kodwa ikhona indlela ekseni. La thina siziphukuphuku ephuphuku ethela khona okuthiwa khona uyindlela neqiniso nokuphila. Khetha yena ekseni siyakhuleka. 2025 Natal West District, we choose prayer. We choose prayer 2025. Hashtag ingqondentsha. Hashtag ingqondentsha siyathandana. Siyakhuleka, siyavusana. Ake siye ku-WhatsApp ngento engekho phesha. Hey, shesha kuyabheka. Bayalwa, shesha. Uyavutha umhlangano. Lutho asiyenzi leyo nto manje. Hashtag vuka sikhuleka. Hashtag vuka sikhuleka. Siyakhuleka ngo-12 midnight. Siyavuka ngo-3 siyakhuleka. Uphutho u-3 ukhona usikisi. Uphutho usikisi ukhona u-12 emini. Uphutho u-12 emini ukhona u-6 ntambama. Zonke iy'khathi zewashi sithakekho njengoba simbona njengawo. Sisaphila uNkulunkulu siphelele uNkulunkulu. Asikezwa lutho uyingcwe. Hashtag esiwenzayo ngqondo entsha. Umethi uyahlebisa njengoba siphuma se-breakfast lethu kodwa ubonile ukuthi ubekwe kwenze njalo uthi hashtag ingqondo entsha. Sihamba nje ngalowo layini. Uma sethe
bosisi bami hashtag siyakhuleka uyingcwele Jehova sebabona uyingcwele wena uhlezi emhlabeni sokhosi uyingcwele wena ufana nabanye uNkulunkulu ongafani nabanye